Listen carefully cause uthanda ukuchaza ushaye like u-add ne-comment ufake no-subscribe. This is no Belita comedy ushaya ngamavidiyo alaphayo anjenge-remedy. Plus futhi uhlale ne-energy into enganandaba ne-hate anasikhathi sama-enemy. Okay. Ozan. Kamba kanjani KK? Correct futhi. Yazi mfethu angithandi ukuthi ube senkingeni ngibe ngazi ngibhekile. Ha. Inkinga yanikela ukhuluma ngamanje. Mfethu. Nawe uthanda le ntombazana le isigebengu kanje. Awusho. Uqale nokujola nayo. Cha uyangidida ke manje. Sile nkulumo yakhe iqonda ukuthini? Uyazi le ntombazana mfethu ikajola noMashansi mfethu. Lo ne tavern ngale ezantsi. Hawu. Ngiyatshela emva kwalapho mfowethu yathandana noMadakeni. uMadakeni wayikhulelisa. Uthe eseyikhulisile uMadakeni yasikhipha loso sisi leso yenze ukuthi uMashansi engaze ebone. Utoti nje le ndaba lengane mfethu ayikho right. Hey bafu wangithusa ke. Ngiyakutshela kade ebhema ngisho iphilisi lo. Angani umusalibhema namanje. Kodwa ngekhathi zabe sabhizi ngempela nje. Bejakulando ipholo elibomvu la. Bethathwa ipholo beyobhema ke beze bebuye ebusuku. Ayikho right le ntombazana. Yazi. Anginyanyisa lento. Yazi lengane bethi ngizoyikhiphela ePalvalion. Hey. Alela mfowethu, shiya phansi lento. Akuyona intombazana le udoti. Unenhlanhla ngoba wena uthola abantu abazokutshela iqiniso njengathi. Abanye abantu ngeke bekutshela. Ngiyabonga noBelita mfethu windoda. Hawu ngiyabonga mfethu. Hayi kulungile nkabe yami. Sasonke. Hawu ngiyabonga mfethu. Ngiyabhekisa. Lana uKK akekho right isikhohlakale siya Hayibo ukhohlele ngani ke manje indoda yami lalela uyazi ukuthi uKK wagwaza intombi yakhe wabaleka wayocasha emakhaya ngoba buya kulonyaka nje Hayibo noBelita are you serious Ngiyakutshela so nawe ngoba uthandana naye nje awuphephile akuyena umuntu lo Awusho wayibulelelani leyo ntombi yakhe Wachaza nje lento lena ngangayizwa kahle ngathi inyanga yathi akabulale umuntu athandana naye amhlinza akhipha inhliziyo ukuze imenzele umuthi wokuceba into engathi sithwalo nje kanjalo Hayibo Manje awusho wagcina ihlinzile leyo ntombazana Cha akakwazanga uyihlinza into eyenzeka wathi igwaza yamemeza Yathi awunange ngibulala kwavuka omakhelwane ke yasiyabaleka indoda le Hayi noBelita iyangithusa ke mina lento Ya yona iyathusa nami ngiyamprethenda nje ngimfuni kabi umuntu okwazi ukukhipha umphefumulo ngenxa yemali akuyena umuntu lo Manje awusho isakhona leyo nyanga leyo ezomenzela leso sithwalo leso Ya isakhona inyanga nje edumile yangapha eCatholic
Hayi, ungacabangi kakhulu. Into okumele uyenze ukuthi ucabangele impilo yakho. Ngoba uma laphe khona njengamanje ucabangani. Ngoba into afuna ukuyenza uyayenza. That's how you kind of same time. Uyintombazane elungileyo. Ufanelwe yindoda eqotho. Hayi indoda ezokwenzakalisa. Nobelita, bye-bye. Ngiyabonga. Ungwembani? Ungambuzi leyo nto leyo. Ngoba kwambuza uzokwenza kanye indlela. Unenhliziyo embi lo muntu. Lalela-ke bhuti wabantu obekuhlanganisile mina nawe kuphelile namhlanje. Ngicela ungaphinde ungifonele nami nje ngiphinde ngikufonele. Delete inamba yami nami njengamanje ngiyayidilithe yakho ngala. Kuphelile obekuhlanganise mina nawe. Hayi mbala vele washo into ebengivele ngicabanga ngisho kungijula umthwalo. Yazi uyangiyanyisa. Vele ngiyakublocker ke njengamanje. Ahlukane. Kanjalo nje bafu. Ya mne wethu phela thina singamasonga asikudlo okubolile. Uzaqhubeka nempilo yakhe nami ngiqhubeke neyami impilo. Ha, mntakababa. Usayikhumbula le game yeManu neArsenal? Sengikhohliwe lento phela ngekho kuleyo mudi yalezi zinto mfethu. Sambe baba sobuka ibhola lapha unobhileti unayo iTV. Ngizothenga 5 yabo bhiya nkabi yami. Ukuqaqe nje uzikhipha istress nawe. Hayi bafo singahamba kodwa ngikho right. Mfethu awukhohlwa istress baba sambe sobuka igame hayibo. Hawu. Hayi. Madoda. Anoki ngani? Ha. Babeka umuntu onjani phela. Ngisho anokwenza njani bafethu yazi ngishiye ngala muntu busy. Ngiyaqala ke lokho. Manje usahlukane nje kanti usuqomile. This is my life, so I'm making my own decisions. Kahle umuntu ongijoyina kabi wena noBhilita. Uthi umbani nje wena uyisiqomeqomane kanti wena uyazi uthi into oyenzayo. Ngihamba ngemuva isitori sakho yasazi. Wathi wakhipha isisi lo muntu wena ukhuluma ngayo. Kimi. Unjeni noBhileti? Ngezinyoni. Nobelita, what's up? Yonke lento ekhuluma ngKK? Usasikhuluma nje noKK ngangekho serious. Wongekho serious? Oh, okusho ukuthi uzongitshela ukuthi nalento oyikhuluma ngoKK kumina wongekho serious nakuyona. Angikuzwa kuma ukuthi ukhuluma ngani manje. Nobelita, ngimtshela uKK noma uzomtshela wena? Cha ngibatsho ithini lo ngami. Lalela ukuthi wathini. Wathi lo wena wabulala intombazane. Wawufuna ikhipha inhliziyo yayo ufuna ukuthwala ngayo enyangeni yaseCatholic. Kusho lo. Hayibo. NoBhileti. Awusho esiyazi esikhulu. Iyona iphika lentombazane engayibulala. Pha amaphoyisa angibophi ngani? Mfethu umuntu ufuna yeke insango yazi umuntu mebhemu ubuyakhuluma umsaka. Usaba ukukhuluma into engekho ingqondo zakho zonke lezi. Uthi ufuna sihlukane nombani ukuze ufase ifiso zakho. Ngicela futhi singakhatha umuntu wesifazane mfethu. Singathatha umuntu wesifazane kanjani? Already sesixabanisile njengamanje uwena. Ngiyayisola ngikulelela wena noBhileti awunalo iqiniso loBhileti. Uyiphiciphici. Wembali. Awasikhulume sinothi ulungise izinto mina nawe. Umuntu osixovile nawe lo. Mina ngibale ngisathanda. Bafu, ayikho into osayikhuluma lo muntu lo. Lo muntu usemdlile obvious bahlala embhedeni nabantu. Yini osayikhuluma nalo muntu lo? Ayikho into osayikhuluma nalo. Asamba. Samdlile. Asamba umdlile lo muntu lo. Asamba wena lo khona lena. Asamba. Asamba lapho. Bafu. Kahle noBhileti wena ungijwayela kabi la. Ngani? Ungijwayela kabi noBhileti. Ungihlisa into ehamba uyazi ukuthi ufuna ukungiuse ngiqhaphaza. Yindaba ungenze nje noBhileti. Ngicela nesikhwama sami. Uzozama isikhwama. Ngicela nesikhwama sami. Ungijwayela kabi wena la. Yahamba. Asikhulume nje.